abantu ngiyazitshela ish msebenzi weswela manje bona ujeli wakho uyamfensa kahle kahle angangifela ngoba uhlanya ngesitayela sempela hey come on funa angithi bongisheli sanibonani bafethu and this is your boy uKatla Khontarena Mula aka Mr. Sotoka Fela Motseba aka Mr. Cool himself. Welcome to the conversation with Nkariana at Katla Mula Network. Don't forget to like and subscribe and leave your comment down below with Soweto CK to bafethu, and make sure you click on the membership button to become a member and get exclusive content. So namhlanje ngize nengalabethi zami but then decided ngene maphakathi because kuzoba busy na behind the scene bekulole ngibakhoza uyimele kusana ngathatha omunye ngamkhiphela ngaphandle ukuthi eshawa umoya. But then before was introduce abafethu, I wanted to read something out just for the culture these are the current trending things that are trending now. Top songs sine Isaga 6 AM by Caesar, Jay-Z Wax and Tuluguti currently ranking number 1 in various charts. Sizwe usizo kanjani by J-Wax, Mahu, Tuluguti featuring CJ. Bese sine Stutla was Splendor by Shandis and Marvel. Yamazi Marvel. Mina ngazi iskidongo kuphela. So sine lapho by Shalipopo, Ngisakuthanda by Zinumalo in Tivo featuring PY Dog Drum King and DJ Tears and DJ Truth. Popular artist Sino Shalipopo, known for his hit song Lahu and Lahu, all featuring Pena Boy. What is Shalipopo with it? Because he's a popular artist. I'm the wish to come and the team. Oh, energy drinking. That's how I take off. You know the Shalipopo? Oh, ne. Then we are on popular artists again. Comes at a small, prominent figure in South African music collaboration with artists like DJ Maphorisa and X-Tabi. Then Zinodlala Thukzin featuring the song Mali. Let's add the same Mali with CK. Mali. When I did. Okay, Maphorisa la uhlala ba. Ngoba mina ngiyazi ukabza kuye khona. Maphorisa uyaba. Whoever. Icho Maphorisa uyaba. Sizocheka la Maphorisa uyaba. Amanya iyasho. Mara kuna ndicela ukubona lawo trending genres ne. A popular genre South African characterized by its unique blend of sound and rhythm, Mama Piano. Then there's hip hop and rap. Artists like Shalipopo and Kabza the Small are making waves in hip hop scenes. So Ukabza set venture into hip hop, man. It's time. Angahlala etwelewa. Angifuna abantu ababohayo mina. Yabona uKabza mina ngibonisa ukuthi kuyasetshenzwa. Emhlabeni sele kuzosebenza. Sishiya ama-trademark. Yeah. So these are our current trending topics, bafethu. So abanchita bafethu abasishaya intro. Starting or Mr. Too Big. I'm big. I'm the hottest property right now in Southern Africa. Mina. Imuyonke. Uye lo mfana semali lesizini nasebhekini ehape ngephone lenywe mu. When the phone actually lo Yeah, le ikeme. Hayi, uyiwe. Awusabakhe? So bese ngiphethe umkhozi wami kaye. Ola bafezi soboy la riyejo umkoko ikhanda la 5 rand crash card dadeni maqhamoni intombi zicela ukhizi samba kanje. Awuzeke baphethe campaign ne. Shawa ze weekend my boys. Sithi ngagcina ngedabi ukujonga ngiyangekho this time discuss that in the Asian Chips vision. Asian. Ngitshelile. Phakathi faka amaphotono. Phakathi faka abafana bakho eDC. Yabonakala ukuthi coach yahamba. Yes. Yabo, icoach ePirates ishayile sponsor mari ishota ngeleague. Yona ishota ngeleague yona vele competile for league mari ihlulekile league. Mara wona kuma local league ayazama she. Mara iPirates yashisa. Mara at least you predict into right even in the Pirates. Na sescott nebheka na le KZN. Embobela. Moses Mabhida. Enkosini Kings Village. Awu shwele. Kings Village. Oh, Alexa ngikhuluma ngenkosi.
Wazenza inkosi yaseDurban. Wena Wena uye eDurban nge-train. Asengiyekele mina bekubongela inkosi for ukuthi isicelele ukubukela imatch. Amabhakane maye lapha ayisukuma isikhaya. Alisabatheli ihlogele sabathiwa. Ne. So how was your experience? Like weekend yakho boyenza escape and you know how it start the game. Mina yami weekend icale Friday vele bengikhathele yabo. Yeah. Awudlalisa intwana ibhola phela ngicoach. Yeah. Yabo. Ngidlalisa intwana ibhola. Kunama tournament nyana besibuya kuma long weekend. Yeah. Yabo azadlala intwana Saturday. Saturday ngisefina kalezi. Yeah. Ngisefina kalezi la iDiploma umphethe abantu bayakhupha umphethe futhi intanga zami. And Phela thina ezethu umphethe abomagudumane yabo bayimeli bafiki basala estradini nabo mfethu abantu bayozama inhlahla yabo. Yeah, spirit nabo yabo. Yeah, bebelwela imali yabo mfethu ngithola. Yazi impilo la isuthi expensive. Yabo imali la yabo. Bayisibabhaya yabo. Yeah, nalabo abaphuma kwamanye ama province abazosixwalisa nalabo abaphuma ngaphandle abazosixwalisa nabo bayasikhenga. Yabo. Alisabathelele nalihlogele. Yeah, Sunday bengise umjovile yeah sabathola. Sunday bengise zonke ukuchubeka balandeli bami bafevayo. Yeah. Ahloniphe nale platform. Okay, sure. Ahloniphe uCupcake Simo yabonga for it. Yonke into ngenzeleyo you made me. Ngicela ukubuyela emuva. Ngisezone 3 kunelike sidlala nabo abama ezimnandi sowethu siya ku PSL. Sure. Akithi bathi ibhola liphelile. Yeah. Bathi liphelile ibhola sowethu. Yeah. Why ku chief la ku Pirates zingekho intwana ezasisowethu yabo. Yeah. Ngoba chashe laba basigcwalisayo like. Yabona laba basigcwalisayo from another province. Yakhana ngabo. Bantu bayareda yini. Angibi. Ngeke bavara. Ngoba yawese bayaphande emakasana wabo. Abanye Ngoba nasemakasana wabo una sing everything. Balwela into engekho igolide alisekho. La ijozi igolide alisekho bafethu selisemakasana. And nathi salwela ngomakasana. Yeah. Yeah, so sayipusha lento leyiki yabo. Team yami iFin Stars. Yeah. Yabo intanga zami lezi zama green ID. Okay, yeah. To the point leyathi ukhuluma ukuthi saqalisa. Tariyani makhuluma mina. Tariyani ngicela uhloniphe i-podcast yakho. Okay. Ngicela ende ngi-co-host. Okay, so Manje ngiyacela neBatariyani. Mina bengicela ucedele uzothola chance. okay, ngiyabuza. And bakakhuluma nabakhiphele besemlumeni. Asabatla hlogela. Sawethe phela mina ngine-discipline. Ngiphume sowethu esokuqala. Tariyani. Bene weekend yami fantastic, amazing. Ngoba uJomo ukhona ezofuna ukumpressa nami ngizompressa njengoba nje uyazi kakhulu. Yeah. Yabo and mina ngithanda yabo. Yeah. Yabo mina ngigaya i-chance uyaphinda. Manje angibonisa ukuthi Kampala nini? ngazenza uyangibonisa ukuthi umakhula mawasha ebusuku mawumisa yabo usafuna ukukhetha mina ngila. Yeah. Why ngithi ngibheke itekete la. Yeah. Umuntu bakathi itekete la kuyasazi isitoko sakhe. Sure. Yeah, mina sengicedile. Uya lo mfana semalini etsotsi nasegelengeni ayisaphathi ihlogela. So Yeah, sure bafethu. Before sijabulela kuJomo. Yazi into ekhulumile mbethi engithintile because abantu ababhaya bayabhola especially youth. Abantwana bayalahleka abancane, amachira ayalahleka. Angazi ukuthi kwenzakalani bafethu. Ngicela ukuthi amaphoyisa pull up amasukisi wabo ngoba abantu abasigadile mfethu negovernment mfethu check ukuthi kwenzakalani. Because izinto ezibhaya zayenzeka and asazi ukuthi sivelaphi. Manje ungene ku-Facebook uscroll ungakaboni imisiki ungakaboni umuntu esekasishonile. You understand? So mthetho besicela ngisukise namasokisi bafethu khona into enzakala siyazi ukuthi yini mali bengicela ifakele imandini. Uzwana. So ngoba sowenza dekhuluma la. yeah. Yes. Uthi thina sizogcwalisa ngesonto. Uyacava. Mfana. Uhlele endaweni ojwayele ukuthi ba uCapitol. Awusipani. Usho kanjani Jomo Wena wasibona into engikhuluma ngayo. wena usho kanjani asifani beka Jomo wena ubuya le wagibela i-train thina sale for ama vacation eDurban indiza ayiduri Jomo beka mamela la yini esigcwalisayo yini mfethu wazokutshela lo into ekhinya lo njengoba kubuka abantu kanje la ekhasi sowethu ne uzogcina sekunale nto le
leyana abantu abomagcwalisa iyada phela beke libeke rabe phela nomfethu akusakulotsholwa kusahlawulwa kuyabekwa umuntu bona izolo ukukusina kwase akunale evidence shonile umuntu mfethu awazi kanjani mina ngina two friends engilahlekele umunye ngibeka Saturday umduduzi lo beka spila manje umduduzi best friend ya mduduzi RIP Ntoba wala phanga sebheka king ematayeleni abekayenza ay so easy okay namhlanje candle light yakhe izobe lizwe BBM khuza uNkulunkulu wenzeni abafana baseSoweto bakwatile ngibona nama-mail court gege kwenzeke iphi gege so chairman ntwana manje le recap yakho skiphe wenze nje weekend I was busy with the content, and besides the content, I've been busy with music, obviously, since the Friday talk stop, I'm sharing my sales and something, something. Because yonke yawuze ngi-16 manje wangabhuka ujob uJomo obvious ubhukhiwe umsheli bele izoba yakuthola Next round, ngayibhuke manje mina bheka azongitshele le but mina ngizomfaka uJomo yabo angeke izenze uNtombo womhlaba angizelanga la ngizokhetha ama-feelings uyadeserve la ukuthi abanye abantwana bamuzwe yabo akuthola mina nginanhliziyo ngoba izinto zami zamashaka nawo zabathe dokela tarene uthi umhlaba 16 June the new theatre machine in Soweto becale Morrison's Isaacs White City yophelela eOrlando West ethunela ka Hector Pictures so besiwalka from laphaya to laphaya sure uzobuka ungakhona ngizoba khona because ngi-2K ne 2K wena mina phela azi ufuna ukubonisa noma ungabheka Jomo ukhulela emapulazini awuyazi June 16 uthi bekuyenzakala June 16 June 16 lawo kulenza khona bebaqale kusiphi isikole mfana ngazi nexolo bazo ngiyacaba ukuthi ya ngicela uyekele umfana semalini ebusotsini nasebhekeke nakukhuze ngeJune 16 so baseSoweto the flag i-country Soweto yabona bheke noma ngama kancane wena i-team efike yabo June 16 ne into engifunda ngayo esikoleni ma uyazi yini igama lesikole thina besiya la yini igama lesikole lese iqale kuso yeah phela umphendula manje uzungifaka esikoleni ngiyakufundisa ngithi nawe uma ufika ekhephi angifunde overtime okay sharp awuba ngikile esikoleni because ngingabhilive ukuthi isikole okay thina June 16 elibalulekile yabo sekela uKZ boy mfana wase-KZN asimjaji ngekasi lakhe ashiye June 16 elwele South Africa June 16 yamthola phela ezalaphi futhi azipayisi zayenza mara ngifuna mina utshela abantu Okay. betshela June June 16 iqale kuphi when wazi ngeJune 16 okay June 16 ngikhona umntana ongayazi 1976 yeah spiritual uprising yeah qale Morrison Isaacs eOrlando West qala uThixo machine yeah influencer manje bawubiza ngama-influencer yeah njengami kanje yeah angithola yeah yabo noma ungahleki uzokhameka mfana ngesigqoko athi lezi igubhu asahlezi igubhu athi lezo Jomo ngiyacela Jomo mfana wilezi igubhu yabona Jomo wilezi igubhu ngathi uzocela igubhu yini hayi ngishange phansi bheka uzokutshela bayicala uThixo emashini kanje wayi-influencer ikolo lezi zilandelayo angithola bacela bafika kuphi eOrlando West ngiyakuthola phela banganamafoni ngalezo yeah abantwana baseSoweto basebakhathele Africans yeah ngiyakuthola and thina eSoweto masisayisusa kuyacaca yabona nabo bayazi ukuthi number 1 Soweto yiMthetho machine yabafethu yeah wala eSoweto yeah umusha uzotshintsha ikhadi ngiyakuthola Mthetho machine no influence abantwana mayifika eOrlando West babalekile ukuthi bangangeni eOrlando East eLondon yeah phela ngabe iLondon ithintekile ngobidenge uyofika eJozi uyofika eJozi phela iLondon mayithinteka ithinta idiplomatic sheshe speed abantwana vele baba imike ukuya eJozi vele kwezikhulumela yeah maphoyisa wabavimba
badubula abantwana besikole bangaphetha ngibhamu Yeah. abantwana besikole bebaphetha iy'bhalo zamatasbini ney'teni Yeah. yakuthola Sure. yabo why thina i-history yala iSoweto siyicaba ngokuthi hlala la angeke ngizibize iSoweto umuntu engasicaba Yes, sure. nawe uma ungafuni uya-ke Jomo yazo Jomo Ne. yes Yeah, sure. ngizoku-invite ngizokugelezisa uzoku-walka nendawo Jomo makhulu Mangathi okay. Njengoba siqophela ngo-June 16, ne. Wena masiqophela like historical thing ngesingayazi. Noma ngasi June 16 like a historical story. Ayikho. Okwazifunda ukuthi kuba nenkosi eyenza kanje okwenzeke into kanje. Usually, June 16, obviously, like, after that, there's a show, there's a host, Mvano, Excellence, Excellence, that's why. Also kala June 16 yazi njengeSarafini. Yeah. And bars, and then the freedom band, I want to take. So wena lento zangale zamabutho ngijazi mutho. Yeah, like fresh over. Yeah, awazi ngezinto lezo lezo. Yeah, Sixoxela ngalezi zinto lezo nyanga sisi. so yacaba ukuthi kambani so aboshala ushaka kanini no ushaka uzalwe lephi kwathi shaka sicela usibuyise phela ngeke ube nenhloko engako uhlale emuva ufuna ukuhlale phambili Itsacela. no shaka 19 bani makhuluma into ongayazi bekahleka bathi umuntu angakudlisa ibhlungu ngephutha ngekhuluma ngokuyapeperela imali yami le Okay, mamela. Akakushophanga ngokuthi ithi machine. lo ukhulume lo kuphikise yonke into ubona ngobuso bakhe Okay. ubonile ubuso bakhe isikanda shayina isilantisile isikanda shayina Ngithola. yeah nami isikanda ebheka phela yini impilo ngigqoke ibongo abantu abangifanga yo wena ubabi awukho mubi la one ngakhuleka mina mhlawumbe ngesagreement no wena uqala ukuhamba mina uzokubuza uqala ukuhamba una nayo Jomo bobambezela inhloko bekuse bobambezela okay Okay, sharp. Manje uthi ufuna Ah, isita wo. bobambezela kusho bathi ma. oh Chubeka ke. so then like ngisakhumbuka kahle vele ukuthi kuyaqala kanjani lento le ekashaka nalabantu abakwethu so ushaka yo ngangikhumbula damn so ntariyana so ngaqala leyo le so ushaka wayefuna ukudlula zonke lezi zibongo zibe under uzu yabo sawanye ke eqala impi nabakamshweshwe bakwazi so beza ukuthi la sisukile sibaleke yabo ngokuthola leko Mozambique khona oZulu omhlongo obanibani ovelaphi bonke ezini mina Jomo enjalo la zini beka sikubuyise ngalo history uJomo bakafika kwela kamsheshe phela beka mamela beka makafika kwela kamsheshe awukhuluma into ongana evidence ongayifunda bheka nina kusho ukuthi babanika igwebu phezulu awuzobuyiswa lesotho bheka ushaka makazolwa nenda bomsheshile isotho abomsotho abomkwela bafana nami bamhlule ngewo ukuthi bagibele indaba bamshanga manje yabo bawine kanjani wayelisotho ini uyangibaba sentabi usoshangani wabalekela kuphi emaphutha usovenda wabalekela kuphi ezimbabwe wayekune shona wayekusindele Yeah. uyangibamba amodekini ogcina ukuyini ba mina ngeke mina besongitshela ukuthi labantu awina thina amaZulu yini abantu eziswina okay siyavumelana mara mina ngiphume eSoweto Ne. Mina ngikwazi ukuphuma esishona. awu inderere ke wena wes Nokuzi kwamukudora shona. ngibona ke isindebele ishona vele wena ishona waye ungakhulumi Singeshona. Ngaze melana no-J10. hayi wena tabela So awusabathi tokhela ke shona yeah. uthi awusabathi tokhela ke shona ngeshona Awusabathi tokhela. So bafethu okay sizwile ama-side sides of la kuya khona yabo. Let's dive in within the culture. Yabo. Besinokuma awards manje yabo. Sibonile isikuta basiwinile.
shout out to Basi, shout out to T-Man, shout out to Limi Crazy, Ushona Golama, shout out to M-Touch one time. And the main episode in M-Touch, but I failed to drop it. M-Touch, you need to put back, bro, to shoot the episode. Because many of the stories of Chona Golama would say, Basi was there, she was singing while M-Touch ends the beat. Then they did like Ushona Golama, Yokala, by Dropper is snippet. Then about the Baitana, then they did like a dance challenge, a verse challenge. So a verse challenge, I can't verse. But then Ubasa decided to send like Ingoma T-Man and Ulimi Crazy. That's when they added the verse one. Then that's when Kabane Kushona Golama 2.0, which it had the amount. So over here to shout out to everybody who's put the award. And shout out to Rebecca Malupunya award. Ah, game. Phela mkhulu awathatha. Namanje uthathe award. Angibona bakacula ke. Ngikhumbuza umama makacula lezo azilahlele ngathi eyifila le ngoba uyamazi. Mama ephela Rebecca ubulala umama ngamakhadi ayimbulela. Awumbulela. Yakhala ngayo lokho. Kill my mama. Hayi lapha. Ngifuna ngamakhadi zimkhadi. Amakhadi lawa. Oh. Mama uthanda Rebecca ngehlisa ke yonke. Yo uzokubulala ko Rebecca. Yo. Aleke. So what's the take about the awards? But it's more police are now. I mean, I'm getting quite like. What they live. Umaduma ke manje. Pole mfethu. Akabina. Makathi uyavala. Makazi mina ngichazele. Ubonile ukuthi asingivala. Otherwise ngabe bekwelinye athi sizovala. Yabona? Yeah. Phela abantwana bakaPoli bonke lapho. Abawini. Bonke abantwana bakaPoli mabangafundi bayeke. Asabathi hlogela Poli. Ke wena obayetsiseng. Lena katsela. So we just call us like basically. Private yakhe. Akusisikolo nyana lesi ama public you walk to school. Akusama walk to school. Poli mina ngiyavuma. Poli ngiyavuma. Mara mina ngithandela iperformance yakho. Abesu. Abesu. Ya urokile noma ngathola ngawo nje ubabonisile ukuthi yimi big. Awangitshela ukuthi abona abantu ababig. Babona ngokuthi babig self. Yeah. Ukuthi into bayenza bayayazi. Bo big. Bigger than Africa manje. Manje Poli is bigger than Africa. Manje ngafuni nene. Yeah. Oh, uphethe music. Was it Africa? Manje ngafuni nani nene. Yeah, nasinaje. Baba, Africa yonke. Inaje sibuthi Dala. not a video. Babuya kuPoli. Poli baba kudala khona. Ngapoli bekagoba kubo that time. Beka banika. Ukuze uzokwazi ukuhlangana noDrake. Ube kanjani imali Poli? Dala sepildile baba. Dala dubula Poli. Dala dubula kunale ngoba shana manje speaking tsoko. Mina ukutshela ngenteli wani. Yebalo. Uyayizwa manje. Let's go best chase over. Cabanga sesikhwala umndende ke. Let's go over. Yebalo. Phela thina umndende wethu lobo ma 7,000. Babelele ngoma. Hayi ne wena ntona do you watch my awards lokunjani ama awards to see what happening like to see abantu oke wahlangana nabo somewhere or wahlangana nabo studio bathola ama awards. I didn't get the time to go awards. Like mentally salary guy ukuthi the awards uzwa kwasinikona ngasebenza Round of applause. Yo, unalimaka. boy, mina ndawo ukuthi ngibela ngibela Asabathi hlogela. Mina tareno kwatela ukuthi angithola ngetikiti lokuya kumameto. Eshendele ngaphethe. Bana bawonga yabona Chinese yabona ukuthi ufuna idize bikoni. Shienta mina. No. Kibelisi taxi ebhanga. Yeah. Beka simgayimali taxi azele ebhanga. Ngapha ngokwazi la esibona. Wena ngakhala ngawe. Mina noma ngikhuluma nawe. Ukhuluma noTariyana. Abantu bayakhala bazongibulala ukuthi ngiyashukumela. Manje mina ngiyazama ukuzibamba yabo. Angitshela ezekile. You. Jomo ngiyazi ngikhala ngani. Kana mabhola lawa se-toilet yabona la flash. Ele molini. La molini. Ele molini wena uheda kayi-1 ibhamu ke. Ama-toilet phela nala sasaba namanje ukuthi usebenzisa i-toilet Awusaphinde ngayisho lento le. Yeah. Awukho ifo saba imoto. Awuzo 14. Mina mhlawumbe ngiyiphampas. You. Angeke. Ama-specs waphumuleke nje.
Cha, phela ukuthi uyangiqopha inkinga. Jomo wena ubabi. Phela wena uzokutshela le. I-competition yokuba ingeni ngoba i-legend. Phela wena Jomo ufana le. Imali yakhe isenhloko, bakufihleke isigqoko esigugu manje yazi. Asibona lezi igugu nyakhala kazi. Recycling ka Jomo manama naye. Cabanga umuntu omubi uzobona umuntu omubi ekubeni ngenza Yo, Jomo na pick up. Pick up line inyanga. Ya ngisho umntwana ngomshela kanjani wena? Ukuvela ukhipha inhloko washama 10 points. Ntombazana sandukile. Awushela. Mina sibali. Mina ngishela nje. Ungabuze nemail la. Boy. Jomo ngayisi singayikule ebenza kuyo. Boy. Sometimes empilweni awuhlanganisa ichiri nento yenzayo. Makamantombazana yafuneka. Ufuna Ake kupheliwa. Mara Umsebenzi uzoyenza, uzomtshela ukuthi baby uyosebenza. Phela Jomo uyasebenza wena. Hayi ukuthi ufaka ama CV. Manje uzositshela ukuthi umuntu wesifazana akafuneki. Obviously I don't feel comfortable ngakho umuntu wesifazana ngikwazi ukuhlala lapha. Ngizolokhu ngicabanga ukuthi ubaby ngale. Udinga something kanjani? Shuthi uthola nabantwana ababhonga Jomo. Kusho bathi utshela abantwana ababhonga uzodinga attention yami. Ngithi uyamtshela ukuthi baby ngiyasebenza. Abantwana bayatshela. Uthande Ubani? Mina ngiyathanda ngoba umuntu wami uyangimamela nami ngiyamamela. umuntu wakho. Ufuna mo. Okay, ngibaleke phone takani. Ufuna ukulethela enhle lo nathi. Elekike enginayo. Ngiyafuna enhle. Uyangithi makhuluma ngenhle ngicabanga ngitshela. Phela ngiyamchama nobheke style. Awuna nje. Iyabecha. Ufuna umfana. Uzibiza ngomfana. Jomo, wasawutshela Jomo. Ekuthe njengomuntu omdala. Ubona ikwata isebenzi Jomo. Kusho bathi Wena ikwata yakhe ayisebenzi Jomo. Noma ungathi awenzeni. Ikwata. Icala ngawe cha. Esibili. Sowaphumuleka iphela respect. Ngwari nje. Kila phela ufuna ukubona kahle. Phela beka Jomo. Simushilo. Ngikho ugcoka umlomo. Mina unganginike Samachaba bathi. Yo! Le hoodie le madoda. Umphako wase igogeni. Bheka, yabudlala ispan kole into engishayayo ecilini. So ungapha. Okay, bachansi khipisa ama ranger ajela namatanki. Ukhiphe ikmakeba. Ukhiphe ngofo le team kata isigijongo samanje. Bafethu ngicela support. Ukhiphe ingoma ezithu eze hip hop. E1 okay asikakaphumi mara ngizenze kule viki le. Sengishane hip hop bafethu. Azikaphumi ngoba amagama akangisendile. No Jomo ungathi nginamanga. What is Pumile? Uphumile zona sicedile ingoma. Phela uphumile studio ingoma ngaphela katakani. Ngiyakuthola igama lengoma ayikakaphili. Lesona Akakaphumi maka yona ngakuzwisa. ngishaya iverse. Yeah, iverse. Hip hop. Yeah. Shayisizo. Okay, ngishaya eza David Tome. Yeah. Okay, kube ngishaya ibhoke ngima. Okay. Bathi bamnanda abantu bamnanda Waya. Islam. Abantu babantu. Islam. Ebheka, uzokutshela. Angithi mina ngimusha kulo music. Manje. Angithi phela abantu, angithi ngifuna le beat. Manje le verse lapho Abantu babantu. into eyi-1 akusiverse. Waya, igama okay. Information into eyi-1 akusiverse. Phela akusiverse. Ihook. Phela mina ngizazi lezi zinto zokucula. Sengiyafosta ngithi ngikhompyutha noJomo. Manje shaya iverse. Phela unkulunkulu umoya lo ufana noma. Ufana noma. La share verse manje. Mina mina ngithi ungathi ngiyipop. Phela hip-hop akusinto zami. Mara uthena 2 tracks. Yeah, hip-hop athi ngithi indoda enganamali mayiboshwe. Yabo? Yes. Wait of the day. There's nothing I can prove with you. Okay. Wait of the day. Mamela. Okay, le enyo ngiyakhani ngikubona. Kunesomatelis. Ithi. Isomatelis. Ithini? Wait of the day, taxi boss. Wait of the day. Taxi boss.
Angithi sicula ngisomatekisi. Invest. Ibhesi lami ngicula la. Songavele. Wayabona nalo ngikhuluma ngathi uyadlala. Amahuku wami la ungashayo. Ngithi phela. Oh, phela Tariyana mina ngimusho kulezi zinto. La ungazokuhlekisa ngomuntu obuye emaplazini noma nawo amaplaza. Uyayine ngane yabeli. Yephoto. Ayine ngephoto le. Le papa. So lona ngomshayeli iveze umzuzu. Hayi. There's nothing emfanele ngiprove kwenchita. Ungaprova yini? Ungaprova yini ngizamile ukucula. Ungazosiqinisa ngengoma zakhe ezingaphumi sicwele kuma drive. Jomo performance yakhe ayizonshaya. Jomo Yo. Ay performance yakho Jomo ayitoshaya. Bhenga. That's impossible. Mina ikhithe ngizocomparation la now. Yamuni yanko. We are in the same league. Yeah. I saw some Jomo kuyempo wena Jomo usebhale. boy na 4 months TikTok na 3 years. Yo. 3. Ama Lex ahlula kasini. Manje su cooperation. Hayi wo, usima phela una 200 million likes. Asitale la. 200 million likes. Una 3 years, mina na 4 months. Ubafika qala content mina sim. Ubafika qala. Futhi ayisebenza indaba ama likes. Uba igama lakhe like elaziwa. No, sebenzisa. Uma 2 amagama ayaziwa. Akunankinga, siya ngale gijimayo manje. Leyo profile pic. Mara why ekhethe mina ufane no profile pic? Wena konke ikhulumile ebuhlungu, ngabe uyatolisa. Hayi macala. The thing is akakwazi. Awazi. Akwazi. So wena uyapost. Jomo, unatreze ubabukele phone Jomo. Isiphi okay, ipi move ungashuta uyo isopi. Boy. Ungathi boy. Uhlala emaplazini. Esafa. Isafa la Jose Jomo, isafa. Poison. Yazi isafa yini? Mina wena umabhemba la, umagcwalisa. Uyiwana abantu laba abagcwalisa. Yo, shit. Yazi this week asilenazi. Idlala kuma Mzansi Bicycle relax. Idlala Mzansi Bicycle. Jomo isinema. Wena lo ayikho la ku Netflix. Jomo ifoni yami isesandleni. Jomo eKZN akakafika ama wifi. Phela lapho kuya khona eKZN. Akunani inhlobo. Uyatsafa ukuthi ngibuya kimi. Wena kwama shisiphenqa wena wadliwa khona ishisana. Lezwe lokho namanga. Yamazi papashe wena. Yamazi Eh papashe. baba la muntu next door wami la. Leta msoko yakini next door yakini. Baba la story la ekuthela kuyona ika futhi. Kunext door yakini. Wangaveli. Phela dala wena ngabe uyathena. Phela wena una 4 million. Kuzini. Akufane emhlabeni. There's a difference between i-character yami nalento engiyenzayo. Weliphi ekusebenzela phakathi kokucula nalento esiyenzona. Ukuthi ukusebenzela. Hayi. You know why ngithi kuyangisebenzela because I believe in myself. If hit song uyikhipile wena. Baba umshayeli. Umshayeli. Nibaningi. Ofune ngitshele. Nibaningi mina ingoma yami ngiyi1. Mina ngilwa ngiyi1. Wena nibaningi. Yakwezini. Elimageba. Ngitshele hit. Bheka ama-range. Awathi pitch. Okay, ngicela ukubuza ama-hit ngasha kanjani like asithi. Mina ngithi ngesidongo phela mina yimi because sedanko. Sengithe ngitshela intwana. Ayiyo kuzokuthi Mosha hit. Ubona na okay, chuthi sesine community yethu. Yeah. Ama yabo. Abujomo khane batangena kule brand abadala, yabo. Abujomo yabo. Thina kana sibona phela thina singamadanko SA. Amadanko phela SA. Manje hit ucreate kanjani? Ucreate ukuthi uthole into catchy. Catchy thing. No phela la Mzansi ozokutshela wait of the day content i-correct. Osaba TikTok so tell. When I'm done want to create hit in a stable startup. Like after when the hit get promoted to top. Like I know the process when we use kanjani hit. Like we want to get the hit song like on phone yezazale. Automatically. Unama. Khona into kuthiwa ubizo. Awento le ukuthi sama artist ayona into anomba. Yo. Ayona into anomba. Ifana nekhoni lento. Yabo. So lento le kuba artist idinga ukuthi ule uvale izinto abayikhuluma abantu wenza into ecabangayo ungabe kule ndawo sebathi noma kule ndawo kuthiwa yonke kodwa egcineni Yo Jomo Jomo. uzamela ukutshela Jomo.
asiqale from ukurelax ungakutshela ukuthi awunamali kazi ufana nami nale washathe lapho uthole lawo cobo hayi kahle bo elami lwashileni manje khona imali enginayo angiboni Jomo imali yakhe angiboni Jomo uzala ungakheranga hlale sikuthengela manje uhlala ukukile boy nayi ngisithi la imali okhanyisa ibucket ona ngizothi mina nalo boy mina lokudla lokuthola lawo lezi ngithola lawo mina ngiyamonetize content yami yini igama lento ashele ngemali yakho bhena ngisho apho lelunye ma unalo maka Jomo ukhipha utheka ndokugcina uthi uza ke ube ndokhile bheka itekile usho mali ukuthi ngiwokhile la sikumele unahlala uthanda wena baba angithi abantu ka Steve la ngayi uyakhona da siyabathi uyakala baba baba kana mndakhuluma bheka nale mali uyisefile and yebo ongasilisi kahle sicela Jomo okay Jomo bheka uphethe imali bangokundanga bheka boy kunda mone imali yakho okay ngi understand usangifundile lezo bheka la imali ehleli sicela nibe bahle kakayane nami uphuzele ngoku mina ngisontakashe uthole nini bheka kwezinto mina boy ngakutshela reason ukuthi why ngakufundile manje you know why ngakufundile ngizodaba manje ngophinka ekhaya lokho ikhaya hayi anyakhala Chelsea ngelinye ezogcoba so bafethi marikangani The outro, Bafethi, don't forget to don't forget to like and subscribe and leave your comment down below so we get and make sure you click on a membership button to become a member of Bafethi and get exclusive content. Mpethu DJ Black China at the back, Mpethu Noxman SA at the back, who are our production team. Then Mpethu Outzama, my double co-host Bafethi. So Bafethi, question number 2. As a Kalamas Kanaraji, and usikwazi nophuma beka kunye podcast asitshela ukuthi iyaladinga abantu like abantu bamenzanga so lately maka perform abantu basayina ki performance yakhe nithi ngalo into leyo angithi mina no Jomo sitshontshe show yimi no Jomo uzenzile umuntu ozenzile kakhalele khetha ukuthula asabathi to so uthi kahle lento emenzakaleli uzenzile emenzakalele uzenzile awuchomela abantu amapenzi wakho awachomela noma bangathini awuzenze bidera abona nami ngikwazi ukwathi ngasho le because ngishilo ukuthi le pressure le ngizoyimela ukuyimela ipressure masefikile wonke umuntu ufuna ukushutha nawo nokujwayela uhleke noma ukwatile uzama yabo manje mina ngilentwana le ephule sharp understandayo ukwazi ukubreak environment in the middle of approach yabo why izinto zami zaba sharp asabathi tafile yabo into enemali idle toxic basically yo ayenzeke KZN ayakhala ngawe so when I want to take about the situation of Scott so Scott it I'm sure they will need to I will shout out izinto afana yenze abantu ekhulumile la kwi podcast vele abantu bafile something yabo into ngeke umuntu okay then nami ngimlalela Scott kodwa lento engayisho la ukuthi ayikho great for abantu like abamsupportayo angikwabiza ama-friends ngibabiza ama-investors because ibona abantu abashijiphilayo so into efana yenze intaba fanele uxolise kwabantu izinto zokuya nomali kanjani so umjita fanele yenze i-video like ekhuluma eqolise phethu after that uzobona from there abantu bazongixolela akekho umuntu ongaxoli mhlawumbe akekho umuntu you know continue first ngecaba le konje wena uthi uzoya masokukhi yabo okay bamcala ku continue first yabo uyangithola ne uthi uyaperform uyangithola athi ufuna umadlamini yabo asifale crowd bathi umshiye uScott lo the biggest artist in Southern Africa yo Scott Mapho bethu nami ngamangala ukuthi ha lo muntu bheka phela siphethe bethu dasiye yonke this year April May kenzakalani ngentamo April May kenzakalani ngentamo yabo mina i-advice engakaya kuyo ne i-South Africa yazi yakho nje amukwazi ukuyicontrol it ukusithintithe yabona akekho umuntu ongayenza yabo i-challenge owe yabona ibala nawo yabo for ubona umzansi ngoba umzansi uyakuthanda nje umtshela ngepati ekalimeke
Yeah. endumbeni Yeah. la izone 5 endumbeni Ekugcineni. phambi uphathile 50 liters Bambe primary school. ngithi ufika ngo6 o'clock inkundla yabuya the way bengakhona 6 o'clock Bonise ukuthi abantu abantu bayamncane. bayancanywa Just the manner of approach abantu. yeah Manga change yeah man of approach yeah. yabo indaba ozokutshela abanye abantu bethu yabona ifame ifame dangerous can make you and break you at the same time Yeah. fana nemedia nebhola Yeah. yabo if uyakwazi ukubekezela ibreak ibekezele if awufuna ukuphuma ungaphumi uzophuma moya egigi uyangithola yabo ngoba abanye abantu feedback 10 David Yeah. wena ufuna ukuzama ukubekezela leyo break Yeah. maka mina ngithi awuthanda South Africa mina ngiyethemba isaseni house Ne. yeah mina ngiyabelieve kuwe njalo Ne. ngiyabelieve kuwe Ne. Mina engingani lento esho mgozo amazi ngathi usport apology video enye kanje ngibonile ngiyashaya live nomapholisa yabo. But then as a brand angeke mpethu uthi uneshop abantu utshela abantu abathenga njalo newachika njalo abathuka while kunamanye ama-option ama-shop. You understand? I think we need to have ama-workshops whereby ama-artists ayaya khona babateach how to behave, babateacha ukuthi if uthole ukuthi uney'nkinga nazo but akakwazi ukuziventa out, maybe bamtshele ukuthi kune-counselling, kune-therapy or people you can talk to, you understand? Because le nto ayiyenzile ingamthathela isimpo ekugcineni abuyele sekanti eselokishini abe through depression because of ama-actions awathathile. zakhala So nathi zama-brand bafethu sayifisa lo brand ukuthi uthole ukuthi uyagula or ubanemeli. Mina omunye umuntu kangimisa ngiba nomagogo mara kwamele ngime yabo, but then that thing is i-disrespectful. Angingumisa nami nomuntu omdala sekumele ngime manje because sengisaba ukuthi uzophosta ngami uthi 1 2 1 2 1 2 1 2. mina ngizokutshela dala leyo nabazali mina mfethu onendaba ngikhona kuhamba nalo eMamolini ngoba liyazi leproject ngiyo yabo Yeah. yabo mina ngiyamtshela nje mina ngithi Mawulini noma uzofaka support Yeah. yabo ngoba phela umuntu ucala ba cala tshela izinto Yeah. iphezulu banomona ngeke ube shapa phansi Right. yabo manje enzima bakushapa uzoba ucwenga ngaphansi Yeah. angibamba umntana Numbers, okay. yeah So jumping on the next topic, I saw someone who won an award, and the moment he's been going through a lot. Rejected ama-brand abhaya, abantu ababhaya bamjikela, ama-artist amaningi azange afuna ukusebenza naye, ambitious record yamkhipha new music wakhe like kwaphela ngaye agcine sekabuyela kubo emakhaya. But now the nigga is back, yabona, winning award like independently. Shout out to Empire one time for supporting the boy. So, what do you take about the MT the hustle of it? MC Uzoyibona nje. I know. Uzoyibona. hayi place Hustle. alamuntu la bethe ayishaye ngona cha ela uthothi ilalela wethu ubona ukuthi ngathi khuluma nami out there Yes. inspiration kwenze into leyo yabo Yeah. awushayilela futhi ingoma zakhe kahle from back then Till now. until now What is the song with Big album with Big Zulu version MT? 21 questions. Nani? Kunemali. Adifuna uthando imali. But mina into engichaza ngayo ispirit sakhe sure from ukuwa like low. Bese yasukuma. abomabala bazokutshela le ntwana lekudala emfeni krapa fasa Baba bet. done le ntwana izalelwa amahit Ne? yamaza phethe uNasty aw hit phethe ekhona lenye isayo phethe Saudi yamaza Yeye phethe yamazi Saudi. Kulele ngoma ka Saudi manje. oh uSaudi bekageleza nenye intwana yami umthobo uSaudi ngimazi because of asingazi ukuthi asingizibamba Yeah. asingizibamba Yeah. Nakusebela sekhasi. yeah mina bengacabi ukuthi uSaudi Yeah. yeah ngithola mina ngiyabacaba abanye ba Yeah. abanye babo Abanye babo. yeah yabo mara mina zokuchela hayi laba fithi mara izwile remix yakho jo man sicela uthola ithishu nasi yo simoshela ishow ben Yeah. yangithola yangindaba sakho eish ma ufini ngikhala man usho bese ngiyafika ngoba abisela man abakhala amabhlokhi akanichubeka mara njengo MT the hustle Yeah. Shout out to MT. awuthi ambeka
Feature grabber pasa mali. Feature yakho. Ubukele futhi. Phethu aka Bese bani. Phethu ikanzi kuphela. Nge-first song yakhe. Yeah. Yakuthola mabaceda abamphethe. Babona ukuthi lentwana iyaphela. Bamvalele. Eish. Abumavala, Njengoba abumjoba. mvalela kabuhlungu. Abumjoba leso. Cupcake abumjoba leso. Abumavala. Ilaba abangathola i-opportunity. Hayi KZN ingena kanje kinayo. Angibelisa wethu. Abumkhulela la yiba bazodla imali yakhe. Yeah. So talking about the Soweto and the Anton Ngwelo man, let's talk about our daily suffering issues. We spoke about music, we spoke about whatever we spoke about. So let's talk about daily issues that are affecting us on a day, which is job employment, which is poverty, which is not getting education, which is teenage pregnancy, which we are going abantu bofunda nabo mara mongahlangana nayo manje. Yo, yabona ukuthi yo. Okay, dayana sicale mina hlala la iDeep Blue yabo. Yeah. Amahaba ethu yabo. Yeah. Okay, kune zone 6 eranking asepha. Yeah. Ijozi ezikhulu. Iranking enkulu eSouth. Yeah. Baba ngafunda nabo phayeka. Yeah. Usipana abantu abangahlala eDeep Blue. Nasebhaba. Ngiyangithola. Yeah. Nasemasojeni. Nase-Sun City. Yeah. Ngiyangithola. Ukwatile ungibona kanje. Shothi awufuna umuntu. Angibafuna abomagcwalisa. Abomagcwalisa abazigcwalisa. Beka sibhaya kanjani? Ngisakhuluma ngehaba. Yeah. Abantu abaphemane. Yeah. Angakhuluma ngabasebenzi. You. Ngiyangithola. Yeah. Sekusikaba sinokuthola intwana yaseklasera enkaba. Iteksi eshaya iteksi sekusikaba. Phela bophuma ngapha. Abomagcwalisa, bomagcwalisa. Ngiyangithola. Azi inkinga yini? Yeah. Yabo. Ba computer nathi ekasi lethu. Thina salazi lishisa kanjani ekasi. Ngiyambamba. Hayi ukuthi sajabula isothe yashisa. Uzobuyela kimi self. Uzobuyela ubheke akuke njengomntwana. Ungene ekareni ungasaboni. Yeah. Ngiyangithola. Yeah. Ngiyangithola. Leli Soweto. Amahlabhlabo. Unathina kumphula khona. Yeah. Angithola ukuthi ngithi size eDeep Blue Square. Another half. eDeep Blue Square. Laba shopha engaka amashopha. Laba drive by engaka. Laba bhekene. Bangathi uyabuza ama-address. Umbuzo ukuthi ufundile. Donse nje umlando. Uthi ufundile lo muntu lo njengoba bazosebenza ngafundile. Uhlula yini ukuthi usebenza ngakho? Mari kuliqiniso la. Why sizothola abantwana baseSoweto bahlala badala? Ngoba sesiyazi ukuthi angeke basixhashe. Kube ngakwisisibi yakhe baba. Eish. Ngiyangithola. Bathi asifune imisebenzi abazongitho. And esile esikoleni. Hayi sikhulumile. Ngiyangithola phakathi. Iflop lana ijuzile. Omunye nomunye abuyele lapha khulele khona. Anje umnotho wakhe. Bona ngana lapha bakhulele khona ku-ent. U-MT kasi lakho job. Ba-ent. Emjobani. Oh no. Okay, imoto zigcwele. Avela ngokubela. Baba ngicela ukubuza imoto zigcwele. Asibuze. I-traffic e-dangerous ithola kuphi? La eSouth Africa. I-traffic e-dangerous ithola kuphi la eSouth Africa? I-traffic e-dangerous ithola kuphi? No, I'm telling a lie. Do not develop interchange. Ayibiza. I'm telling a lie. China, like China. Awazi nge-develop interchange. Okay, develop interchange again. N1, N12. Yeah. Kulinani. Yes. Semali lemthathe Yeah, kula ngena khona ngapha. ayikho engadluli. Yeah, ayikho ngene ngapha. Yabona why ngitshela ukuthi iDeep isokuthi ha ekempethe ejabulani ibheke emapona hayi ama-shopping center avuliwe lo ikasi abantu abasayijuzi babhala ikasi ba akusifani abantu baba Basekazi. So sena i-crime rate izoba ngakanani izoba phezulu. i-teenage pregnancy izoba ngakanani Ngala abantwana. uyabona ukuthi nomntana noma ngaba nomntwana uzothola imali egrant azokwazi ukufita yena nalo mntwana funeka isibrekhe leyo sayifini mina sengikhulumela ikasi lami ngangithola thina leso italente edlala abantwana njengami yangibamba yabo sizanelwe lona yabo mara inkinga finance Mara cabanga nokuclear ukuthi ukhawathi intwana zikasi. uzobona yenzeni imali efast Thanda ukuclear. imali efast yakwazi ukutshela abantu bayima ama-dressing khona into bayenzile example for bayima-dressing angeke ugwema ama-dressing ungayenzi something about
la eSoweto mawubheka kusho ukuthi khona zenza la kulokuthi uyaphuma ungena ngejozo uyaphuma wenza abanye angazi bayenza ngalelo club awuthola awuthola mina ngitshela ba lesa sikhasilami mina ngitshela ba mina mfethu ngihlala ekugcineni ma chance ngahlala eCapital City Deep ma chance ipensizo kakhulu awuthola ipiano libuzolanda itongo sibuzana maningafundileke thina uNkulunkulu makacala vala amehlo kuba nenkinga ekhasi awuthola namhlanje Wednesday ziwele esimkhini akubaphomo futhi kufuneka baleli ke ngiyabuza ke njengoba sengi artistic kanje nami kufuneka ngibe la ngizothola icontent ngiyazi ukuthi abantu baba ngithola kufuneka ngibe namalini bangena Thursday ngaba Friday Thursdays extreme Friday njalo Saturday imini Saturday imini Sunday mink 4th soshalela khona ne so mkhulumi ngikuzwile ntwana yami wena Jomo manje ngeeconomy yakala kwakho mfethu kasi nabe konzakala philo kanjani impilo yakala ngikho uyayibona yakayi ku-fucked up not to fucked up khona abazamayo but then majority ye-youth ama-drugs sebabulelela ama-navigare like nje corruption takani uzokutshela ayikufunga kuzokasojona uyabazokutshela ayikubuhlungu izocela ukuphendula le ungayifaki le ibhuti khuzela nale ibhuti kumele fire cause ungabheka uzokutshela zibulalana azibulala uzokutshela ne takani ungayifaki le ibhuti azibulalani for ibhuti kufanele senze research ngale ibhuti cha ama-navigare navigare kuphi la idiphi kufanele yazi shuthi usho kuma-deep sewethu ubona ukuthi istrade ngithulile angithulanga mina estradeni ibani intwana yasediphi pesha navigare zibhaya nalezi ezihamba ngama-bicycle asiqinisile shena ama-navigare mina ngizinaki lezo uzinako uzoyibona navigare so mntwana mdesasho Sure. Ethu yabona mina what can I say ethu besides customer ukuthi la yonke lento ye-poverty. So njami at this moment la South Africa amathuba omsebenzi kancane. Into enyusa i-bad rate the thing is ukuthi awekho amathuba omsebenzi asinawo ama-resources ayinapha esifuna ukuthi singakwazi ukuthi sisebenze yabo so into edala ethi meshibekuthi ukuthi khona abanye amantombazane enga esikoleni mayethi esikoleni agcine sehlule isikole yabonjani the thing is khona mhlawumbe some situation engapressayo la ukuthi agcine isikole or something mhlawumbe khona amanye ama-situations amantombazane ahlangane mhlawumbe kumfana mhlawumbe because of imali mhlawumbe i-situation ekungayikhokhela yabo ngenza umzekelo lapho so uChiri asabe nalo mjikalo amithisa so uChiri ebethandana naye because of imali yakhe because akacabi ukuthi intombazane kumele background enjalo so izinto eziningi kanjalo ekusema-favorite and ezinye zazo ukuthi amantombazane athanda izinto most yazo yabo amantombazane yikani ukuthanda izinto manje ungafocus ngeke ugcina abafana because abafana bazodlisa abachephisa mhlawumbe basingakashumi lento kulahlekana so engizama ukuyisho ukuthi focus kwimpilo yakho izinto yabo lento engizuyisho nje so before we wrap up the show ngifuna ukubuza some topic which is deep and I want you to be honest then we wrap up the show ne uzophuma awungaphuma then we wrap up the show as content creators as people who are monetizing and we are not working we know it's hard like to be in the space together and sometimes in matter you truly sometimes like you're by the sometimes you understand like when I'm emotionally you feel like you feel like the government just supporting us as content creators bona mfethu ezongitshela ngiyabona mfethu takane ikho into abayicabangayo njalo takane yabo ilabo nalabo nje kuphela abasibonayo ukuthi sashaya isifani sethu ukuthi noma ama-TV awusalayo ukela thina YouTube TikTok awuthola baba ngafundi nabo bayeke ngabe ba-investa kithi bayekela ukufosta bayekela usibukelisa ama-content adile yabo phela mina yami i-content yabila wayengibig yangizwa tarebo wayengilife idile yabo
njengebhande wena ujini Yeah, Jomo zoba i-transfer. le bad. Yeah, Yeah. yeah. Yeah, nathi akuncane. So what do you think about this into like emoyeni njani? So like mina i-situation ezempilweni yami ngiqhubeka nayo because ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe end of the day khona olunye usuku engizobaphila ngayo ehlala ukuthi izinto zihlezi kanjani phela basibona sasibhana mfethu but abanalo into lethophile wasisiza ukuthi singalekelela kuphi ayikho leyo nto leyo la South Africa. So wait angiphazamisanga speed. So la South Africa Tariyana ufuna ukuthi ibe on Jomo Chipeleke. so la South Africa mfethu Yebo lo ngeke okay it's fine ukusala It's fine. angikho futhi I mina know Johnny Lee. so Ngiyabengibuza. I think ngicabanga la South Africa banesizana siyozisana laba ze pride ayisebenzi phela mangizunguzela ngepride hayi isikhathi anginaso you know why isikhathi isifane eqaleni washo isikhathi siyahamba awusebenzi umuntu ongizongistela isikhathi Izwile uthini ongumshayeli cupcake. Athi ngithi do something. Ayikho into eniyenzayo business supportana nalabantwana benu abangana content. Izwile word of the day content i-currency. Awusakhela sawethela ukuthi Ne. mina ngizovala Tariyana. Oh yasenyanga. Azwayi mina Tariyana ngikwatile phela labantu bethu sabajabulisa labantu mfethu abantu laba Tariyana sabajabulisa maka nathi sicela basijabulise Yeah, basubscribe. babaceda bafuna yabakomente basinikeze neyibhonza Yeah, basubscribe. otherwise phela nizotrenda Mina ngicabanga ukuthi senze maybe masingenza event le boxing match yakho noJomo. hayi Uyashayela lo. mina bheka mina bengicela ngicela iba mina bazongitshela manifuna ifight manifuna ifight eyami noJomo mina ngizoya eringini basekune 50,000 yami eyami cash eyami mina ngayi fight noJomo Kumele kube winner take all. mina ngifuna eyami i-50,000 phela hayi mina owinile Umuntu mina ngithi ngiyantshela anginibuzi mina ngifuna 50,000 okweyami angengene eringini mina ngiphi ukungena eringini Manje Casper Vest no Big Zulu bangena. I no Big Zulu abona music bangena ngaphi. yabona mina ngikutshela into Wena noJomo. uKesmanya best ubalekela u-AKA Silver Sastiphisi babaka umama ubabaka abantwana bakaZinhle DJ Zinhle baba wabantwana baka DJ Zinhle rest in peace ifight kaKesmanya best noma ngayenza njani uhleke nawo uhleke kakhulu mamelanda uKesmanya best bekufuneka ahlangene no-AKA ibeef isase on yabo mina kuthi kuyenzakalani ngani hayi bengikulana fight yakhe lokukhuluma ngayo kaKesmanya best nalo angibenge Pretty ugly. pretty ugly ke akekho big njengoKespa. Do you know Kesmanya Vest? Uyamazi uKesmanya Vest eOrlando Stadium? Yeah. China bova useprima. Yabo. Mina ngithi phila uqale ngeke dome. Yeah. Yangithola. Ngokuyi 20,000 bayigcwalisa. Basukele edome eOrlando Stadium. Yeah. Yangithola. Bayigcwalisa. Yangithola. Yabo. Mina ngitshela ngama-gig bengumlandela kanje. Kesmanya Vest. Ayisonke asithi wayigcwalisa. Udaba mina ngazi iClever bayibiza ngoKesmanya Vest. Manje bangashaya ifila vela ngegcwalisa. Isinyo Vest ngephondo. Kuthi abanye abantu bathini mina uKesmanya Vest ngiyamgcwala njalo. Anginamona ngayi ngiyamboma. Ne. Cabanga uqale ngeke edoma ukhulela ngejobeke. Uyagcwalisa. Umafika naye. Umafika ba uyagcwalisa. Manje la wangakhala ngakhoza umafika naye. Makufika wa-tune plan. So noJomo mangafika tune plan. Ayeke ubhifa nabo awuzomela utshele abe ne-peace of mind. angeke ngibhife la Yo, Jomo ungayicala ibhifi yami nawo. ulunge boy Jomo mina ngibhifi mina i-competition mina ntwana mina ngithi angiyazi ibhifi. ekhaya efridge Mina ngizokutshela i-competition angidlali ngoba ngihlale ngwini. Shaya punchline. Bheka mina i-competition angidlali ngoba ngihlale ngwini. Yeah, Ya kunandaba mina ngikhala ngale. Lehembe lakho leli ngiyakhala ngalo. Phela wena umuntu wesifayini kule generation. Wena le. Ya kule hembe leli. PC. Ilabanikazi balezindlu babhoda wela kuma
phela wena isizukulwana sesizukulwana esine publicity. Yeah, so Ah, bafethu unganyani awunaka pen. okay, don't forget to like and Wow, subscribe. wow. Hey, wait. Bafethu, don't forget to like and subscribe and leave your comment down below. Thanks for watching the show and thanks for supporting us from Namashola Wamayarulandela till this show ehamba manje yabona. Mina ngigama uKatla Fontarena Mula aka Mr. Soweto Kafela Matiba aka Mr. Cool himself. You are watching the conversation with Ntariana at Ntariana Mula Network. Pretty big China music at the back. Pretty X-Men RSA. You understand? So mina mangifuna bafethu, make sure you follow me at on TikTok is Dariana_Mula, on Facebook is Katla Dariana Mula, on all platforms is Katla Dariana Mula. So bafethu ngale show. Okay, mina ngicela one thing ne. Mina ngiyathengisile masengla. Cela ukuthi ningiboneni bafethu. Cela nani ngisupporteni ngepati yami ngi-16 Yes. 2025 ngiyithethe emashini of Soweto June 16 igama lepati. Izobe sezonwa nedoro ekugcineni. I'm with you. I'm trying. Cela nzeni ukugela i-10 rand. Ngizoni-update nje. Mara mina ku-social media ngitholakala ku-Soweto yonke. TikTok @1. Facebook nguvela lapha eNdlovu ngoba sebangekhe 120 ngoba 20 content yabo awuma ayitshontsha mina futhi ngekhiwa kabani Bakhiphe kanjani mina? Lo click ama-link. angithi manje uzokutshela phela babona phela nginabantu ababhaya futhi ngama-account amshoni sengivule S5 yabo why ngitshela ama-gents mina futhi I was born for this gents, it must do something. Investors, please invest it to you, okay? Please, it's time now, please. Please gents, ayikuthi siza ngokubi okanjani. Phela ninveste ngithi. Yeah. Ngoba nani niyabona nibukela thina kuphela. Asisabahleli lona hlohelo le. Soweto yonke isikhathi. Because I'm bashare ngibakuthola kanjani. Mina bafethu uTikTok head office aka Dariel Jomo. Facebook Dariel Jomo, Instagram head office official. Akhona amanamba lapha kwi-bio. Seminar more. Ngiyifana nekhanda ngathi sihlalo sebhayisikili ongathandi wathi khona lombhoxo. Also, mara seminar more kusho ukuthi awusabuya. Le khande leshaka. Ngibona kanye waphinde ungibona. Oh, ungathi khanda ngithanda shaka. So bafethu ngizobona, peace out. Ngiyakhala ngale hand.